awungikhamba mina manje. Kanjani? Wasaqhamuka umshana kade ngilindile. Kuleka indaba kamshana. Futhi ndaba lo hleli khona wena. Akuhlala abantu lapha. It's not the status of human being lapha. Indaba magundane le. Lokhu umphethe amagundane nami la umhleli wona la. Akutshela yazi ngikhaphazekile kanjani la. Lapha umphethe amagundane. Zongikhatha nama family member la wena. Uhlala la wena uzole eduze. Ungangathi malume lana ngoba Umphethe amagundane ngiyakutshela nje umphethe amagundane. Yini ungayizwa kanti? Amagundane nawe kemini. Kanti awuboni noma awuzwa kanti ngophela ufaka ibo phela ufaka nokwasendlebeni. Malume. Uyakutshela ukuthi umuntu akasisi ukuthi usiqhuba kanjani la. Ngani manje? Ngiyabona ke njobe ngekho umuntu akasisi ngikhona ke. Yabona? Ngani malume angisakuzwa kahle. If it's not available, I'm the present. Yabona? Nayi futhi nami mengekho available is the present. Siyashintsha nama sim swipe, yabona? Umsebenzi uyaqhubeka. Awumo umsebenzi khona ongekho. Yabona? Siyalekelela is help you, is help me when is help you is help me. Siyasebenzisana umuntu akasisi. Umndeni obambisene. Malume usukhuluma ngani manje? Hawu, kanti umuntu akasisi yini akutshela yona wena? Angitshela ngalutho mina umshana. Ngiyakutshela ke mina sibambisene la. Futhi lo kubambisana uzoshintsha wena la. Awungeke. Ukuthi ugqoke izibuko la uzofika ushintshe izinto la. Awungeke malume nayibona. Cha phela uyaphila phela muthi ngeke. Ngizotshela umuntu akasise kushiye wena thathe umuntu. Awubobani manje? Phela ushintsha indlela yokuphila komndeni. Yabo ngomuntu akasise ngeke ngikhona mina njengomani wakhe ukuthi ngimbambele umuntu akasise ngeke. Malume. Awukwazi phela ukuphumula ngaphandle nje ngibuze la ulambini. Ufuna idonga impilo. Ngikhona ke mina ngizovala ke leyo ndlala ke leyo. Awungeke malume. Ngeke phela nje umuntu akasise ukuthi ngoba uzoshuka lami ukuthi mina ngangiyilungisa le ndaba yakho uhambe lokho uyokhamisa kwezinye indawo ngikhona mina ngizovala lokho umuntu akasise leyo nto leyo awukwazi ukulamba ngikhona it's not hungriness allowed ngikhona kuleka uzosutha yabona umuntu akasise kwakunika kona ngoba kunethi spoon nje mina ngizokuphakela ngespoon lokho uzopheka ke mina lezi ipune enkulu zokuphakela abantu emcimbini imina ke lokho umuntu akasise uyakitaza mina ngiyahlokoza umani wakhe phela cabanga nawe Ngisho nje malume. kuleka ufike egcineni ke manje siyabambisana kulomndeni wena into ongayenza ukuthi ungafiki hlwanisa umndeni ngoba uhlele isitulo samagundane lapha angiyithandi lonto leyo isitulo somndeni wami ze family member ufana uzwane singaphazamisana wena ufuna uhlale eduze kwami la Hayi ngiyakuzwa malume. ayifakwa futhi ibula wena ngoba uzothusa amagundane uzobona ukuthi aseduze la lezi ibuko ziyazuma Kodwa ziyangisiza zibuthi ngibone kahle. hayi phela semjondo kwenza umthetho walana zedung the law of here Hayi ngiyakuzwa malume. khuleka phakathi khona le mdansi eninodaza umntasi ngiyangibona nje lokho mengiloza ngekhethenisi lapha phela umntasi ngiyayibuka emagema ngifuna ukubona lento ngimqeqesha ngayo uyayenza yini awenze la udanse le mdansi oza wena ngicheka ngifuna lento yakho ukuphisa nemthetho yala wena dansa le khona imdansi enidansa abendasana la imdansi enithi nomntakasi siyangichaza nakho awu madoda awusongo siyami phela dansela ngapho wadumisela amakhabethe anemehlo yini Malume. cha phela ngapho awu madoda awusiyama awu kodwa umntakasi uyadla umntakasi silele kodwa uyabona uthathile la kuwena Nkosi yami awu madoda awu Nkosi yami yabona umntakasi madoda kuleka yabona umntakasi ngizolesa imswaphe siyenza namhlanje ngothi umntakasi asike siyenze nje nawe mhlawumbe inyanga naye nginike umanimekazi ngikhathele sakwazi umanimekazi cha nami ngeke nje ngiyahle nje madoda ngeke ngibone lapho onyuwani lapho cha phela fanele ngizwe umntakasi ubhekene nani empilweni ngoba nendaba ukuthi lokhu umntakasi wafika ngami eThekwini la so fanele ngibe nazi impendulo mengibuza usisi ukuthi kwenzakalani empilweni ngamshaya ngazi ukuthi kwenzakalani ngawo umnike kufanele umnike kona yini fanele nje sike singene kulokhu isonto nje ngizwe ukuthi yini lento umnikayo i-right imfanele yini umntakasi Hayi mawuthi uvumelene naye malume. cha ngizokhuluma naye ngimthethe njengomani wakhe kufanele ngithi ukuzwa ukuthi uphila yiphi impilo nawe meyi-right uzosithi ayiqhubeka umntakasi Mawuthi nivumelene. cha phinda le nto yenzeka uyiphindele eduze ke manje ungalokho uqhela manje ungadonsela izitsha namakhabethe ngidonsela mina dance in the closest Hayi malume ngizodansa. kodwa madoda awulokhu madoda awusho umthena la 360 akodwa madoda uyadla umuntu akasisi silele madoda ayi